Indlela yempumelelo yena ayikazi yabalula. Qinisa unyawo mawuhamba kuyo musu kuyivila phela ngoba impumelelo yofikela abakhuthele. Idinga ubekezele wazi into oyizele mawukwazi ukuzele ngiyafunga ngiyagomela wemzukulu zokuzuza ukuzele. Ungakuvumeli ukuzela ngoba uzolala impumelelo ayinako ukufikela usebuthongweni. Ukufezeka kwamaphupho akho kulele ukuthi wafungizela kangakanani empilweni. Ungakuvumeli ukuba isahluleke ungazamanga kepha zama makwenzeka uhluleka qhubeka ungapheli amandla ngoba nakho ukuhluleka kusayilinye ithuba lokuthi iphinde uzame futhi. Ekuhlulekeni kuhlala kunento ozoyifunde kuyona ezokulethela impumelelo mangabe impilo usuyizama isibili. Iphutha thina esalenza wemzukulu savumela ukuhluleka sagcina silahlekelwa yithemba sakhohle ukuthi impilo ihlezi ukunikeza elinye ithuba. Amathuba ahleze ekhona empilweni inkinga isikhathi esincane kuyomela usebenzise ithuba olithola ngoba isikhathi siyahamba. Nina abantu abasha niyakuthanda ukuphumelela kodwa nakuvela phela ukuthatha lolu hambo lokuyofeza amaphupho enu. Nina mzukulu nikhule kahle ngesikhathi senkululeko nihamba noma ikuphi la nifuna ukunyathela khona. Kepha niyangixaka ngoba lenkululeko nisebenzisela ukudla ubusha benu nikhohle ukuyisebenzisela ukufeza amaphupho enu. Mina mzukulu ngizohamba noma yinini emhlabeni le mali empesheni oyithembile yobe ingasekho. Lapho sengimele uziphilise uyoziphilisa kanjani uhluleke ukuziphilisa mina ngisaphila ungadini wamzukulu sengizohamba ngiyodla amaphilisi. Ngike ngabona uhlobo labangani bakho wemzukulu. Ngabe sengifikelwa isithombe sempilo ozoyiphila wena nekade eziko kuyoba kancane ningabanga abangani. Usulixoxela ngokuzisola kwakho usuthi ukube ngamlalela umuntu omdala ngaba ngishushuzelwa indlala. Ukube ngamlalela umuntu omdala ngaba ngishushuzelwa indlala. Vuka mzukulu kamkhulu uthathe lolu hambo lokuyofeza amaphupho akho kusanesikhathi. Vuka mzukulu kamkhulu uthathe lolu hambo lokuyofeza amaphupho akho kusanesikhathi. Lenkondlo ngicela ukuyivala ngo amen.